Lezakhamuzi zizama ukwakha kabusha imizi yazo eceleleke phansi ngesikhathi kuhlasele isiphepho ezindaweni ezigudle ugu lwesifundazwe, njengoba sigadle kakhulu oThongathi enyakatho yeTheku. Indawo yaseMagwaveni kuphephuke imizi yabantu basala dengwane. Kusukela izolo, abenhlangano iRed Cross bafake isandla ukulekelela izisulu. As government disaster management did activate evacuation centers. So we've been offering 3 meals per day. We are continuing, as in this morning, we're offering breakfast this morning. Umasipala weTheku uhlole umonakalo owenzekile. For now, we are coordinating with different stakeholders in terms of the relief. The Department of Social Development, SASSA, is also here as they are busy registering people so that we can know exactly the exact number of people that needs assistance. But this area, I'm sure there are very few houses which are not affected. Uhlala weSauga KwaZulu-Natal uvakashele oThongathi ukuyohlola umonakalo. People need something like a shelter wherein when they are receiving some support, they will be gathered. And we'll bring some items here. We'll be bringing some blankets, some food items. That's not political. Lesi sishingishane sangomsombuluko sidlulele eMlalazi lapho sishiya khona umonakalo omkhulu kwashona umuntu oyedwa khathi ewelwa udonga lwendlu. Sihanjelwe izindlu zonke sihleli dengwane sihleze egcikeni njoba nibona nje konakele kunje sibhubhelwe yiyo yonke into. Ayishagalombili amawadi akhahlamezekile kanti uWard 9 uyena oshayeke kakhulu. Imeya kulomasipala ivakashele kule ndawo iyobabaza umhlola. Siqaphela kakhulu ukuthi indawo yokuthi balale ayikho, okucaca ukuthi kuzofanele bahambe bayolala emahhotela. Nanokuthi emase kunjalo ke ngoba nokudla konakele siyabona kufanele ukuthi omasipala bobabili bakwazi ukuthi balethe ukudla kanye nosasa wakhona lapha eshop. Usolwazi uGuy Midgley ongungoti wezokuguquguquka kwesimo sezulu uthi indlela okwakhiwe ngayo izakhiwo zamanje ayihambisani lesikhathi esikuso lapho izimvula zina ngamandla zibe zihambisana nesiphepho. Many buildings and cities are constructed according to our historical knowledge of the sorts of stresses and strains that we expect. Floodlines, 100-year floodlines, 50-year floodlines. Buildings are constructed to withstand certain wind speeds. And it's more expensive to make things more resilient. Amathimba ezinhlekelele esifundazweni asaqhubeka nokuhlonza umonakalo ezindaweni ezikhahlamezekile.